Sanibonani. Namhlanje ngizofundisa ngokubalela umntwana imikhahlelo yakhe. Ukuthi simbalela kanjani futhi simbalela makwenze njani. Ikakhulukazi mangabe uzothi mawusukhulelwe uqale eklinikhi kahulumeni okanye isibhedlela sikahulumeni. Kubaluleke kakhulu ukuthi simbalele umntwana imikhahlelo yakhe. Iyona nto esenza sibone ukuthi ingabe ingane inenkinga yini esiswini noma cha. Uma ikhahlela ngaphansi kokulindelekile, lokho kusho ukuthi umntwana unenkinga, kufanele uphuthume emtholampilo ngesivinini noma uphuthume esibhedlela ngesivinini uyo-check inhliziyo yomntwana ukuthi isashaya ngakho yini. Uzofika kithi sikufake lapha emabhandeni okuthiwa i-CTG, la sikwazi ukubona khona ukuthi inhliziyo yengane isashaya ngokufanele noma isikhomba ukuthi umntwana unenkinga naye esiswini. So kubaluleke ngaleyo ndlela leyo ukuze mangabe umntwana esekulungele ukuthi engakhona ukuphila ngaphandle kwesisu sikamama, ahamba yohlinzwa umama etheater kukhishwa ingane, isheshe isindise kusenesikhathi. So kubaluleke ngaleso sizathu. Alright, siqala ninike ukumbalela umntwana imikhahlelo yakhe. Siqala at 6 months noma at 28 weeks. Lokho akusho ukuthi umntwana wakho uqala ukudlala esiswini ngo-6 months noma at 28 weeks, cha. Uqala elikabi umntwana uguquza anyikaza adlala esiswini. But at 6 months usuka umntwana esengakwazi ukuthi umtete, noma at 28 weeks usuka ungakwazi umntwana ukuthi umtete engenana akhulele enesari kwi-incubator noma lokho kuthiwa ukhulele ebhodleleni, usuke engakwazi ukuphila ngaphandle. Into eyinkinga uma u6 months ungakashayi, susuke singakamthathi njengomuntu ophelele ongakwazi ukuphila ngaphandle. Kusho ukuthi noma ngabe umntwana uba nayiphi inkinga enza ukuthi agcine eshona esesiswini kumama, kusuke kungekho singakwenza ukumsindisa. Ingakho siqala at 6 months ukuthi simbalele imikhahlelo yakhe, ngoba isuke ikhona imizamo esingayenza ukuthi umntwana simelekelele agcine mhlambe asinda kule nkinga abhekene nayo. Ngoba ziningi izathu ezenza ukuthi umntwana uthi mamkhulelwe ashone esesiswini. Ngizoyikhava kulama video alandelayo lapho ngizobe ngikhuluma khona nje nge-abortion okanye nge-miscarriage, ukuthi kwenziwa yini ukuthi sibe nama stillbirths. Alright. Into yenzayo ke mawubalala umntwana ukuthi ukhahlela ngokuyikho yini. Kufanele umntwana wakhe akhahlele izikhawu zibe 4 ehoureni elilodwa. Sikwenza kanjani lokho? Wena njengomama okhulele uyabuka osukwini mawusuzenzile zonke izinto zasekhaya, mhlawumbe ubona ukuthi awuzukuphazamiseka. Uye egumbini lakho la ungenamsindo khona, uzokwazi ukumlalela kahle umntwana mayesedlala. But uqala ke ngokudla. Uthi mawusudlile bese uthatha i-hour nje elilodwa osukwini, ukale ngalo uthi leli hour ngibalela mina umntwana wami uthi ukhahlela kanjani. Usuku nosuku sithatha nje i-hour elilodwa sibalela umntwana. Kufanele akhahlele izikhawu 4 umntwana okungenani nge-hour. Uma ekhahlele ngaphansi kuka4 uright, u3 kancane. Kodwa mase ekhahlele mhlambe ngaphansi kuka4, mhlambe ekhahlele ka3 noma kabili noma kanye nge-hour umntwana, kusho ukuthi umntwana unenkinga, akadlali ngendlela afanele adlale ngayo. So kufanele emtholampilo uyo-check ukuthi ngempela unenkinga yini. Uma futhi esedlala ngokweqile, uthothi mhlawumbe usedlala kusukela ku8, 9, 10, kusho ukuthi umntwana usedlala ngokungaphezulu kokulindelekile, okungenzeka ukuthi umntwana uyadistressa kunalento azama ukuyilisa ngaphakathi emxakile. So okubalulekile nje ukuthi umntwana abe lapha ku4, 5, 4, 3, it's fine. But hayi ukuthi usuku nosuku. Alright, so ke senze njani? Uyadla, uye ekamereni lakho noma endaweni la ungazukuphazamisa umuntu khona, bese ulala ngohlangothi lesinxele. Bese uyalalela
ukukhahlela komntwana. Umntwana ke mayedlala noma angakaze bebikho kimi neswini angazi udlala kanjani, but ngeke ngibone mangabe ngimbuke eswini zomama ukuthi uyanyikaza yabona, athi gudlu, shaya enhla shaya ezansi. Siyamlinda ufika umntwana adlale, mhlawumbe uzothi gudlu adlale, bese ukuthi la athula khona ephumula uyaqala uthi 1. Aphinde umntwana akhahlele enhla, mhlawumbe akhahlele ezansi, akhahlele phansi nendawo. Umlinde lapha aphumula khona yena ethatha ibreak u2 wakho lo. Aphinde adlale aweni njalo elilodwa. La aphumula khona uthi 3. Aphinde adlale. La aphumula khona uthi 4. Vele mawusunakusisa kahle, vele kuyothi mhlambe kuphela i-hour umntwana wakho bese edlale ikhawu ezu4 noma esekhahlele ikhawu ezu4. I-mistake kabantu abakhulu labayenzayo eyenza kube nzima ukubona ukuthi umntwana unenkinga noma akanayo. Ingane nedi ingakhahlela nje, yathi nje gudlu ngenhla, athi gudlu ezansi useyabala ukuthi 1 uthi 2, ithi gudlu mhlambe eceleni athi 3, ithi gudlu athi 4 5 6, ithi gudlu athi 7. Vele kuyothi kuphela i-hour wena ubusuthi ke mhlambe kawu15 noma kawu16 noma kawu20. Uma kulokhu umntwana enyikaza nje uyathika, wanyikaza uyathika, uyamlinda umntwana adlale bese kuthi la aphumula khona uthike wena uthi 1 wakho la. Aphinda aqale phansi umntwana adlale, mhlawumbe uzothi uthula isikhashanyana esincane, aphinda aqale phansi adlale. So uma sithi udlale ngaphansi kwekhawu ezine esiyilindele thina, kusho ukuthi udlalile umntwana wadlala waphumula, wase yathula isikhathi eside engadlalile. Mhlambe kwase sekuyophela i-hour aphinde waqala wadlala futhi wase yaphumula. Sithi-ke ngaleso sikhathi ukhahlele ngokungaphansi kokulindelekile. Asibali ukuthi ushaye kakhulu noma ekhahlela ukhahlele kakhulu noma ukhahlele kancane, no. Sibala ukudlala kwakhe bese yathula bese siyambalela ukuthi u1 wethu lo adlala athula, u2 wethu, u3 wethu, u4 wethu kanjalo. So vele mancane ke amathuba ukuthi umntwana angadlala kuze kube kawu7, kube kawu8, kube kawu9, kube kawu10. Kusho ukuthi nje wakho umntwana e-hour elilodwa uyadlala akaphumuli. Uma lokho edlala nge-hour kungekho la aphumula khona, kusho ukuthi kunenkinga. So sekufanele ukuthi simphuthumise emtholampilo siyo-check inhliziyo yengane. Ngoba ezinye zezinto eziyinkinga afika umama esethikithini ingane amayidlala eswini. Uqale ukuthi ingane ayidlala eswini, hayi ngize 2 days ago noma 3 days ago ukuthi ingane ayidlala. Uma uthi uya-check epagini lafa lathike khona umama akathike lutho. Lokho aqala ukukhulelwa u6 months wakhe waqala useze uyaqeda manje u9 months akathikile umntwana ukuthi udlala kanjani. So sizobe singazi thina ukuthi inkinga iqale nini umntwana ukuba nayo ngoba esezeshona eshonele eswini. Kusuke sekubhlungu, but we need to tell you, sinifundise ukuthi sikwenzelani lokho, sikwenza kanjani. Senze uma ingane iba nenkinga engadala ukuthi ishone eswini, sisheshe sikwazi phela ukuyilamulela ingane siyikhiphe ngokuthi wena siyokuhlinza etheater. So ngizobeke sengichaza lapho ukuthi kuba iziphi inkinga ngokuvamisile umntwana abanazo eswini ezimlidela ukuthi ashone. Ngisho seno9 months ziyashona ingane, ngisho ziko9 months ziyashona ingane ko8 months, zisuke seyingakwazi ukuphila ngaphandle. But ke kwi-clip elandelayo ngizobe sengikukhava lokho. Wena nje okwakho ukusubscribe kwi-channel ku-YouTube, so ukuthi mase ngabe sengifaka amanye ama-video abalulekile kuwena nje umuntu wesifazane nosuku ukhulela ukwazi ukuthola ukuthi kwenziwa kanjani. So angifisi ngisuke ngibabona ekliniki, e-high risk clinic ukuthi ngibone bethi into engeyiyo, kanti njengamanje lona thuba lakho lokufunda leli. Alright, ngiyabonga.